Sikhulekile bantwana bekhehla, sikhulekile bantwana beNgonyama, bakhuleka abantwana besalukwazi. Umkhulu nogada. Namhlanje bakwethu ngithi angichaze indaba enkulu, indaba yezibani. Ngoba izibani zidlala indima enkulu ekulapheni kanye nokwelula impilo yomuntu. Iy'bani zisebenza ngendlela ethe ukuhluka kunomuthi. Izibani zidonsa imimoya ethile, zishintsha indlela yokucabanga ngokusezingeni eliphezulu kakhulu. Okay, sizoyichaza ibani ngasinye umsebenzi waso ukuthi senzani. Izibani ezizosichaza la cishe ziwu-7 noma 9. Esingasifakanga isibani esi-brown ngesizathu sobuye sisichaze sodwa eceleni. Kodwa lezi ezinye zikhona ziphelele. So uma ufuna ukwazi ngey'bani nangamakhandlela nokusebenza kwawo, bukela le video ziphele, usubscribe, ulike, ushare ukuze sizokwandisa abantu abalandela leli khasi ukuze masifaka information ikwazi ukusabalala. Okay, ngaphandle kokumosha isikhathi, asiqale ngekhandlela lethu lokuqala. Isibani sethu sokuqala isibani esimhlophe. Okay, isibani esimhlophe simele ukukhanya, simele inhlambuluko, simele ukuvuleka kwezinto, simele ukwambuleleka, ukuphila, uthando, kuwukukhanya. Simele nomoya oyingcwele owukukhanya ongenabala. Uma sikhanyisa isibane esimhlophe sisuke sidonsa izingelosi ezihlambulukile, sidonsa imimoya ehlambulukile, sidonsa izithunywa ezikhanyayo, imimoya ehlambulukile engenakho ukungcola. Ngenhloso yokuvula indlela noma yokuhlahla indlela. Isikhathi esiningi isibane esimhlophe siye sisebenzise uma sifuna ukwembuleleka nokukhanyisa izinto zethu uma sezivalekile. Noma ngabe kuthiwa yini ozoyenza, kubalulekile ukuthi ube nesibane esimhlophe esizokukhanyisela lowo msebenzi osukuwenza. Angicabangi ukuthi kungakuhle ukuthi kuthiwa uyakhuleka uzicelela inhlahla kodwa awunaso isibane esimhlophe kuleyo ngxube yey'bani zakho. Isibane esimhlophe siyisiqalo, isona sokuvula, isona esikhanyisayo. Sibe nesibane esiyelo, isibane esiphuzi. Lesibani-ke bakwethu siyahlonishwa kakhulu ngoba siye sivame ukudonsa imimoya yabantu abadala. Lesi sibani-ke sisebenza kakhulu uma ngabe kuthintwa izidalwa. Uma ngabe umise lesi sibani, usuke uthinta imimoya ebona izinto ezisemfihlakalweni. Uthinta imimoya yezibonakaliso. Kuyashiyana ukuthi umuntu ulisebenziselani. Kodwa lihle kakhulu ekuvuleni izibonakaliso. Ukudonsa imimoya yezidalwa, ukuvula izibonakaliso kanye nokukwenza ube ngumuntu onobuciko. Uma uwumuntu okhonze ukusebenza umsebenzi wezandla, lesi sibani siyakusiza ukwavula ubuciko kuwena nokwehlisa imizwa yokudideka emqondweni. Lesi sibani siyisibani esimele imimoya ewukuphila emzimbeni wakho. Uma ushisa lesibani, usuke uvula isango lemimoya eletha ubuhlakani phezu kwempilo yakho. Kuzoba isibani esi-blue. Lesi sibani bakwethu isibani samandla. Isibani samandla umkhuleko la. Uma uwumuntu okhonza ukukhuleka, lesi sibani siyakunikeza amandla. Sidonsa izingelosi zomkhuleko, izithunywa zezulu. Kanti nezamanzi ziyathinteka uma usuke uphethe lesi sibani ngoba
ukureflector kwesibhakabhaka kureflectele emanzini siwathole nawo ese-blue amanzi njengolwandle. Lokho kukunikeza isithombe esicacayo ukuthi idonsa amandla omkhuleko lesi sibani. Umbala o-blue uyimfihlo kakhulu ngoba abantu abaningi bawukhonzile kodwa abazi bawukhonzeleni, ingoba ukuphila. Isibani esi-blue-ke bakwethu siyakwenza uma uwumuntu ohlala ngokwesaba ukuthi sikuqinise, sikuqede uvalo, sikunike isibindi uma uzokhuleka phezu kwaso. Ingakho siye singasali isibani esi-blue. Abanye bazothi simele uhlangothi lakobaba, nalapho ngeke siphike ingoba sona isibani samandla obukhulu. Siphinde sibe nesibani esi-green esiluhlaza satshani. Lesibani-ke bakwethu simele izalukwazi isikhathi esiningi noma iy'ngelosi zomhlaba nezithunywa zakhona. Lapho kuzothinta nonomkhubulwane okuyizingelosi zomhlaba, okuyizona ezikhuthaza imvelo esinayo ezweni. Lezi bani-ke noma lo mbala uyayidonsa inhlahla nomcebo. Ngani? Ngoba umhlaba unikezela ukuphila nokunotha nokuceba. Lesi sibani sihle kakhulu uma ufuna ukuqeda inhlupheko empilweni yakho, ufuna ukuqeda ubunzima empilweni yakho, ikakhulukazi kwezezimali nezokuphila nje. Isimo sakho sibhalanse, ungasokoli ngokudla, ungasokoli empilweni. Lesi sibani sihle kakhulu futhi kulaba abangenwe amagedla, laba abagaya kakhulu impande, laba abahamba kakhulu ihlathi, intaba bemba amakhubalo. Lesi sibani sisiza kakhulu ukusondeza ugedla kuwena ukuze ukwazi ukuthi uma ulele ethongweni uthonge amakhubalo, ukwazi ukuphupha amakhubalo. Lesi sibani sidlala enkulu indima kanti sihambisana nomkhuleko kakhulu ojulile, kakhulu kakhulu kakhulu. Siphinde sibe nesibani samanono, isibani sothando. Isibani esiletha imfudumalo empilweni yomuntu. Isibani esiphinki bakwethu siyisibani samanono. Isibani esihlambulukile, isibani sothando. Noma ubani kuyazi ukuthi umbala ophinki ngumbala wothando. Ikakhulukazi unokuncikiswa nabantu besimame, okuwumoya ofudumele, imizwa efudumele. Lesi sibani-ke siye sisebenze ukudonsa imimoya yabantwana abachithekayo, kumbe ubudonsa ubunhlahla bothando, kumbe nje ukudonsa imimoya ehlambulukile yabantwanyana abancane. Omunye umuntu engayichaza ngenye indlela ngoba ziningi izindlela ongazisebenzisa uma usebenzisa izibani. So isibani esiphinki sidonsa uthando nemfudumalo. Kuphinde kuzoba isibani esibomvu, okuyisibani engisithanda kakhulu mina. Lesi sibani-ke bakwethu isibani esinamandla kakhulu ekulweni izimpi, kodwa akusona isibani sokulwa impi kuphela ngoba lesi sibani simele igazi, siphinde sizomela umlilo, simele intshisekelo, simele ugqozi. Angazi noma iyaqondakala. Uma ushisa lesi sibani udonsa amabutho, udonsa amandla kuwena okwazi ukunqoba kulezo zinto osuke uzifisa empilweni, noma lezo zinto osuke uzenza, noma leyo ndlela osuke sewuyiqalile. Kahle kahle ngalesi sibani usuke uqiniseka ukuthi kawuphazamiseki ey'nhlosweni zakho, uyavikeleka ezweni. Ngaba isenyameni, isemqondweni noma isezweni likamoya. Siphinde sibe nesibani esi-grey, okuyisibani samakhosi. Lesi sibani sincike kakhulu ezweni likamoya. Sincike kakhulu ekuboneni imfihlakalo nokuqondeni izinto ezingabonwayo ngamehlo. Lesi sibani sikhomba ukubhalansa kwemizwa yakho nemicabango yakho.
Lesi sibani sisuke sisho ukuthi usewukhulile uvuthiwe. Kulesi sibani usuke usukwazi ukuhlukanisa u-wrong no-right. Ingakho kuyisibani samakhosi, isibani somlozi. Sihlukanisa u-wrong no-right la. Imizwa ebhalansile, umqondo obhalansile. Kuphinde kuzoba khona izibani eziphephile, eziphuzi. Ezikhwebezane I mean. Lezi zibani-ke zibani zabaprofethi, izibani zabaholi, izibani zokukwazi ukuzimela. Uma usuke ushisa lesibani usuke ucela ukuzimela, independence. Awufuni ukuma ngabanye abantu, ufuna ukuba yi-leader wena qobo lakho, ukuba ngumholi empilweni yakho. Kungenzeka ufuna ukuba in control empilweni yakho, kungabikho abantu abakuthathela iy'nqumo. Lesi sibani sidlala inkulu-ke indima. Uma usuke ufuna ukuba umuntu o-in control, kungabe in control impilo yakho, or uhola ibandla, or uphethe igroup ethile yabantu, umsebenzi waso lesibani. Ebese-ke kuzoba nesibani abantu abasisaba kakhulu. Kufanele ukuhlonishwa lesibani ngoba lesi sibani simele ukubhekana nobunzima, ukunqoba indlela zokwenza ezindala zife zibulawe, kuqale kabusha. Simele ama-new beginnings, siqala kabusha la. Kubo bonke ubunzima besuke sinabo phambilini siyabushiya siqala kabusha. Ziyakwazi ukuphengulula emoya eminyama lezi bani lezi ezimnyama. Ukubaluleka kwalezi bani abantu angeke bakuqonde uma bezocabanga ngomqondo wokwesaba. Lezi bani izona ezi-enda i-chapter. Sisuke sesizalwa kabusha uma sisebenzisa lesi sibani kuleso simo esuke sibhekene naso. Ingakho simele ukufa, simele nokuphila. Siyisiqalo, siyisiphetho lesi sibani. Kodwa kasithintwa noma ubani ngoba awukwazi ukusikhanyisa sodwa nje. Kufanele sihambe nezinye izibani ukuze iqonde inkulumo yalesi sibani. Mina ngiye ngithi-ke isibani sokugcina, abanye bathi isibani sabathakathi. Lesi sibani siyasebenza-ke nakogedla, bayasazi abantu abamagedla nabantu abazinyanga, nabantu abasebenza ngemimoya yabangasekho. Ngicabanga ukuthi isibani sethu sokugcina esikhuluma ngaso osukwini. Ngizocela ukuyifinqa le video ibe mfishane ngesizathu esithile ngoba ama isemade kakhulu ngigcina ngiba nenkinga ukwa-upload-a, thatha isikhathi eside kanti isikhathi esanele anginaso. So ngizocela ukuyifinqa la le video. If kuwukuthi khona abantu la abafisa ngithi ukuchaza khona, sizophinde senze enye ividiyo, bakhomente lapho kuma-comment section. Please usubscribe, uphinde ulike, ushare ama-video so that sizokhulisa leli qembu noma sizokhulisa leli khasi. Umkhulu nogada lo, siyathokoza kakhulu bogogo, siyathokoza kakhulu makhehla.